Ntombela ezokwaniliswa iy'ncwadi. Ngiyacela abaphathi sonke. Sishayela kakhulu. Alright, ngiyacela-ke baphathi ungabe usahlala phansi. Siyacela ukuhlonipha nje kakhulu abahlonishwa ngokuze izitifiketi ezithile kubaphathi uzobe seqhubeka nazo ngechazo. Personal isikhathi bayakhala manje business ziyabhoka. Ngicela uDr. Ntombela asondele azomukela sokuphinde iqhaza nekubamba itabela nje kuyokuthi ngabangazi ngingalethi ngoba sesenemvimbe emhlabeni namhlanje. Kodwa iqhaza likaSithembela Mtshali ilona lenza ukuthi sikwazi ukuthi umuntu bese ubenza ngaphambi kwevimba ihlaphe. Uzomcela sona ngaphambi namawule step sakhe. Ohlakathini leklabhu yaseThekwini uyiklabhu ngaphansi kwayo ubaba uNdlovu usungile ngathi uzosesela namhlanje. Ngiyacela sondele siyabonga ukuphumela kwakho namhlanje. Ubaba esowuzethi esedluka waduka kuyena nesikhathi sesimshayile wadayi esajike endleleni ngoba uphethe uyeza. Ngicela amuke meza intatheli imboka enzima kakhulu azothi hayi kunosembheke nowakwethu ukhona abheke ngicela sondela. Uzoyaphesheya kumele impela lapho sibanga sakuchaza lokho ngenxa yesikhathi ngokuthi nayo ngisuka ne-hypet uzondiza nje ngoDisemba kuba usasilibo.
Ngiyala sifika ngezwe asibone iqhaza. Ngicela usizo ngidi ngoba sesisonke isikhathi uyazi lezo sebenza lokho. Ngefika lapha ukololo ukuzoshumayela nasephezu bathiwa sekunendiya ka-MC bathi yeyi nombhobha ngesamba uphatha kangcono. Ukuchema ludede usizo lapha umntwana ebhaki kanti uzama ukushiya indawo yawo lelo nje athi ngikhuluma isizulu semvimo yehlambi akangangesithi ase ngiliboleka ulimi ngaya la eNgilandi kuba ngathi siyatholana-ke manje wayesethi-ke uzophumelela noma ngathiwa akezwa kuthiwa njengoba siyikona kwiprocess yonke akezwa ngoba ukhuluma isingisi kuphela cela umuntu ithikithi ukuthema kwabika lokho. Amathathu okugcina engifisa ukuthi bakhona uzophumelela simuva ume khona lapha semnandi kuhle ukhona uzophumelela yakalike manje sisika-Aaron singamukela ngoba uthe angimazi uMdlulisi kodwa ukuthi babekile sizofika. Ngoba sesisonke isikhathi uyazi lezo sebenza lokho. Ngefika lapha ukololo ukuzoshumayela nasephezu bathiwa sekunendiya ka-MC bathi yeyi nombhobha ngesamba uphatha kangcono. Ukuchema ludede usizo lapha umntwana ebhaki kanti uzama ukushiya indawo yawo lelo nje athi ngikhuluma isizulu semvimo yehlambi akangangesithi ase ngiliboleka ulimi ngaya la eNgilandi kuba ngathi siyatholana-ke manje wayesethi-ke uzophumelela noma ngathiwa akezwa kuthiwa njengoba siyikona kwiprocess yonke akezwa ngoba ukhuluma isingisi kuphela cela umuntu ithikithi ukuthema kwabika lokho. Amathathu okugcina engifisa ukuthi bakhona uzophumelela simuva ume khona lapha semnandi kuhle ukhona uzophumelela yakalike manje sisika-Aaron singamukela ngoba uthe angimazi uMdlulisi kodwa ukuthi babekile sizofika. Uhlelo lwethu bese lifinyelele laphayana emaphethelweni sicela
umnumzana uSizwe Ngidi ne vote of thanks. Ngicela simshayeleni izandla senze ngaphandle. Sanibona. Ngiyaphila. Esechazile uprogram director igama ngikusizwe Ngidi. Ngizalelele endaweni zaseNdwedwe leKosonkomo. Ngenxa yokuzama impilo ngapha eXhopo eMandela. Futhi ngizalelele North Coast, impilo ngayizama eSouth Coast. Siyabonga. Ngizocela ukubonga nje uprogram director uMr Ngcobo umsebenzi omuhle awenzile kusukela ekseni esiphathele uhlelo lethu. Ngibonge osivulele ngomthandazo noma ngazizwanga kahle isibongo kodwa unxumano ngizwile mkhando siyabonga ngezwi osivulele ngalo. Ngibonge kakhulu i-library i-Bessie Head baba uDr. Ntombela ne-team sistema sifika la ekseni kwaNensizwa nje esilekelele kakhulu ekuthenini ukulungisa kwamabhand. Kungijabulise kakhulu intshisakelo nogqozi kwi-library ngomcimbi ozokwenzeka namhlanje. Ihlezi ngihamba imicimbi kuma-library ayi lokho engikubone namhlanje kukhulu kakhulu baba Ntombela siyabonga. Okunye engizokuthanda ukubonga igama le-library iBessie Head. UBessie Head ngomunye wababhali owabhala incwadi uHenry Club Gather. Ngicabanga ukuthi abafunde ngalesa sikhathi nami engifunde ngaso bazoyazi leyo ncwadi ngifundile esikoleni. Okunye ngiqaphelile uma ungena nje eMgungundlovu ngapha ngaseScottville ukhanga umgwaqo ubhalwe uEllen Pattern kwencwadi Tribal African Country. Uma wehla ngo-Church Street nayi center ibhalwe ngobaba uProfessor Nyembezi wencwadi iso laseMgungundlovu. Ake siushayele izandla umkhandlu siyabonga kakhulu. Sibonge bonke ababhali abathe bafika la ekhaya ukuzoseka uMrKhathi. Siyabonga kakhulu enikwenzile nikwenze nakomuso. Sibonge baba Khabazela. UKhabazela ke sesihambe kakhulu indlela naye. Kuningi kakhulu esikwenzile esilekelela njengababhali beklabu ubabukhathwa akakwazi ukuphumelela angayifakaza leyo ndaba. Siyabonga kakhulu uKhabazela ukusuka nje empakeni udele isikhathi sakho nomndeni wakho kuyi-weekend ufike uze eMgungundlovu. Siyabonga kakhulu baba. Ngizobonga umndeni wakaKhathi. Umndeni wakaKhathi udlale ubambe iqhaza elikhulu kakhulu ukuthi udele isikhathi sawo uze uzosekela ilunga lomndeni. Ngoba uma usuke uqala nje ubhala ufufunyane lokuvuka kunomndeni wakho. Abanye baze bethi usuyahlanya noma ungenwa ufufunyane. Kune short story nje kababa uKhabazela elapha kwiqoqo lezindatshana esihlelwe ubaba uMaphumulo ethi uhlanya olukhululekile ngenhlanhla ke sise-library enginethemba ukuthi ikhona leyo ncwadi inhlamvu yelanga. Ungangena nje khona uzayithola incwadi kaKhabazela ethi uhlanya olukhululekile. Iqoqa nje ngombhali noma usokhona owangenwa nje unyane lokuthanda inkondlo okwaze umama wakhe waqala wathi ukuthi ingane ingenwa yini. Ezinye ingane ziyafunda eThekwini. Ingane yami nje yilo ikhuluma ngoMandela engabazi nokubazi. Khabazela siyabonga baba. Lamalunga wonke athe adela isikhathi sawo afika lapha eBessie Head Library ukuthi azothamela umcimbi omkhulu kangaka umcimbi kaMrKhathi. Siyabonga kakhulu. Niqhubeke nangomuso newuseke umsebenzi wababhali ngoba amasuke sibhala sisuke singasibhaleli thina sisuke sibhalela wona umphakathi ukuthi bonke sikushoyo umphakathi ukwazi ukuthi kwenzakalani ezweni.
so singenwe njengoba besichazile uKhabazela ukuthi uma ubhalela umphakathi umfundi ofanele afunde incwadi ebhalwe umbhali. Sekuphetha ke siyabonga kakhulu kuMaciko athe asinandisela ubuhle obenzekile njengoba besibona amaciko esinayidedelana ezokwenza umcimbi ube sezingeni eliphezulu. Singakhohlwa ke ucameraman owenza umsebenzi wakhe kusukela ekuseni ngenyawo. Ucameraman siyabonga sinethemba ukuthi angeke uthi kusasa ithobe iflashekile. Siyabonga kakhulu. Okay, dadewethu khona usichazelile wathi la ku Facebook page eyase library zizofakwa izithombe. So nginethemba ukuthi mhlawumbe kusasa noma ekufundeni kwelanga izithombe zibe sezikhona sizohamba sibheke khona. Siyabonga kakhulu, siyabonga. Ngiyacela simshayeleni izandla nje kakhulu uMnumzane uNgidi. Ngiphathele indaba ezinhle kakhulu ukuthi cha kukhona ubulungiso obuzokwenzeka lapha ngasesiswini. Siya-invite kakhulu ukuthi nje for ilunch sidilikele ngezansi bese siyobamba okokubamba umoya bese kube khona isimemezelo ke nge-27 sizobe sikhona futhi la e-library udokotela unakanjani no-ES bazobe bezolontsha incwadi yabo la. Ayike ubukela emzoleni media kuseyithi sisahlangene ngayo indaba yemvimbo yesihlambi. Imvimbo yesihlambi kwincwadi eshicilelwe ngubaba uKhathi uNdumiso sihlangene ngawo namhlanje. Bafu kunjani igama nesibongo uthi nje qaphu nampo introduce. Ngiyabingelela mfowethu ngibingelela nakubabukeli emakhaya. Hayi mina igama ngolindo kwakhe ngoNkosi esibongo. Nkosi. Ayi namhlanje sihlangane la kwentweni kaMfoka Khathi la ebizothula khona incwadi yakhe. Indoda esebenza kakhulu leya nginokusebenza nayo nami kumsebenzi esibuye siwenze ngoba phela ayigcini kuphela ubombhali kuphela ngokumsebenzi siyama language practitioner abaye bethi ngesizulu osozilimi. So mina nje ngokumsebenzi wami ngenza izinto ezihlukene uyangithola mangitolika ngitolika ngesizulu ungithole futhi uma ngabe ngihumusha ngihumusha ngesizulu ngeminyaka eminingi ke engeke ngayibalula engisebenza ngayo lapho khona ngisuke bengicela ukuthi cha angibabhalele imininingwane ethile ngesizulu. So uyangifuna ukuqhambisa ukuthi ulimi lesizulu lulimi olubalekile kumele sisigqaje ngalo thina ngoba luyasiphakela kakhulu liyasondla sibaningi siyasondla. Umfowethu wakhuluma ngaphakathi omunye washo wathi yena uyayigqaja ngalo ngoba uyakwazi ukuthi aphile impilo ngalo uyakwazi ukuthi modla ngalo. Nami ngifuna ukumela ekuthele nami impela ngomunye wabantu abangafakaza impela ngisho ukuthi hayi nami kuyiqiniso lokho impela ngoba ngiyalitolika ngapha ngiluhumushe ngapha. Ngiyibona abantu kube badideke isikhathi esiningi athi umuntu kodwa utolika nokuhumusha into eyi-one cha akufani. Awusitheli kancane lapho ukuthi akufani mawutolika ngicaphuna umsindo usho wena ngiwusho ngemusho ngesizulu ngesilungu ngisho ngesizulu noma umusho ngesizulu ngisho ngesilungu yezo ukhulisa kwemsindo kusho ngoba ngikhuluma nje ngomlomo kodwa makuthiwa ngiyahumusha mangihumusha ngisuke ngihleli phansi nginamathuluzi ami okusebenza ngoba ikhompyutha ngilibhala phansi kunepheshana engilisebenzisa ukuthi ngiyalibhala phansi ngisusa lokulimi lesilungu lolu ngolise esizulwini noma ngisusa esizulwini ngolise esilungwini. So abantu bengakwazi ukubona umehluko bethi hayi into efanayo kho leyo into eyodwa leyo yebo kodwa nje ngamafuphi nje asisiqhenyeni ngolimi lakithi ngoba luyasiza kakhulu asisiqhenyeni nje ngalo kungasigijimela sithathe izilimo zabantu sikhohle lolo lwethu. Lokho ngiyathokoza kakhulu kwamina sengifundile ke njengamanje kukhulu lokho kukhanyisile nje kukhulu bayacosha nabantu laphayana bebukele besemakhaya beseyindaweni ezahlukahlukene. Elakho lokugcina ukuhalalisela nangu umfoka Khathi lingathini mayelana nomsebenzi omuhle kangaka nokumkhuthazela eminye imisebenzi eminye elandelayo. Cha mfowethu engingakusho le ndoda le ngiyayazi iyinsizwa ekhuthele kakhulu iyinsizwa ekhuthele kakhulu ekukhutheleni kwayo ngakuveza ngithi kuningi lapho khona mina nayo yaseke sahlangana khona ngaphambi kokuba sihlangane la sikhona izindawo eziningi kakhulu cabanga ukuthi njengoba
ngize ngimfica lapho atoza ngakhona Yep. sasikade sihlangane kwezinye iy'ndawo Mm. ngamfica ngathi hawu bafo usungalafu Ngapha wathi ma. hayi impela isingala Aha. yabo so indoda nje le ekhuthala kakhulu ngayalisale ngisho ukuthi cha impela ayiqhubeke umsebenzi omuhle wenzeke ngifisela impumelelo njengoba ishiya incwadi yesibili isikhona ngiyazi ukuthi bengakhulumi lona futhi bekhuluma iqiniso esikhona incwadi futhi nayo ngiyazi ukuthi izobe inemba njengayo le njengoba inemba so nje Iyashaya. ngifisela inhlanhla kakhulu iqhubeke nomsebenzi wayo omuhle ngoba akukhona kuphela ukuthi siyafunda Yep. yabo kodwa kunempilo phakathi la Kunempilo ngoba phakathi. indaba le exoxwayo kunempilo phakathi uyibona lo ndaba le Ngiyawuthanda umdlandla wakho uma ukhuluma lezi ndaba kuyazwakala kubonakala ngoba ulimi likhulunywa ngalo yebo ngawumlomo kepha konke okukuwe kuyafakazela ukuthi lento oyikhulumayo uyayiphila futhi uyayamukela uyayivuma Kunjalo impela. injalo iqiniso Kunjalo. eliphindiwe Kunjalo. siyabonga kakhulu seswele imilomo ezinkulunkwane yokubonga Mzoleni Media sibonga ngethuba nathi ukuthi ke nibe kanye nazo lezi insizwa mazenza lo msebenzi omuhle kangaka sengathi ungasabalala nalo nawo amakhasi onke basebenza abantu bangene kuwo buka baba before cha futhi ey'nkundleni zokuxhumana baye ngibese kukhona ku-Facebook yebo umphazi makalanga phazima kalanga umphazi makalanga mina lowo ngisebenzisa nje uFacebook kuphela ngoba inombolo yami angithandi ukuyikhipha kuba ngiyikhiphe Yebo. ebese kwenzeka ukubuyela kusecaleni kodwa Yebo. abantu abaningi nje bayangazi ukuthi umsebenzi wami ukuze bokwazi ukuthi bengithola ukuthi ngibenze lo msebenzi Yebo. tholakala umphazi makalanga kuFacebook yebo lapho nje abantu bangangithola khona bangifuna mfuthu siyabonga kakhulu sangathi ke ungaphumelela kukho konke okuhle oyifisela khona okusenhliziyweni yakho phephe uphile kube kuhle konke ngiyabonga bafuthu nani futhi ngifisela ukuthi wonke umsebenzi lo muhle onwenzakho Yebo. uqhubeke kwenze njalo nje kube impumelelo likhule kakhulu ibhizinisi liphambili Nkosi siyabonga ababambisana abantu bakithi abamnyama Impela. silonge ulimi lwethu Siye phambili silugcine ngalo. siye phambili ngalo Singalibukeli phansi. lube nenhlonipho lube nesigqi njengoba lalunjalo singakubalekela ukusebenzisa izaga nezisho size siqambe nesikuqambayo sibuyele kwamaciko amanye akhona ngaphambili siyoqinisekisa ukuthi ngabe sinemba kahle masisho kanje besitshela into efanele siyabonga kakhulu baba ubonga mina bafuthu